Sanibonani, igama lami uLungile Khambule, ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sizoyenza izibalo zethu ze-algebra. Uthi sibheke ke isibalo sethu sokuqala. Asithi nasi isibonelo sethu. Asithi sino 5. Ngibhale. Sino 5x. U5 wami ukhuluphele yambo. 5x ulingana no20. Kahle kahle lokhu kusho ukuthini? Lo ngakubhala futhi uthini? Uthi u5 simphinda phinda ngani kuze sizothola u20 anithi? Esikhaleni sephawu lombuzo sifaka ux kahle kahle anithi? Futhi ke njengoba u5 nox basondelana kanje usho khona ukuthi kunephawu lokuphinda phinda phakathi kwabo anithi? Manje ungayenza ke lesibalo lesi ekhanda lakho uzibuza ukuthi siphinda phinda ngani u5 kuze sithole u20 u4 anithi? Kodwa ke mina ngizontshengisa indlela ekumele uyisebenzise ukuze uthole ibalo ezinjena ngoba phela kwesinye isikhathi angeke uthole nje isibalo esilula kanje uzothola isibalo esinzima anithi? Indlela yokuqala yokuphendula lesibalo lesi ukuyenzani? Ungahlukanisa ngo5 kumabili amacala. Nakho ke bese ke sizotholani? Kuyosala ux kuleli icala. U5 umhlukanisa no20 kusineza u4. Kanjalo nje. Kunenye indlela ongayisebenzisa ukuthola impendulo yakho. Nayo ke ngithi ngitshengiseni sothi 5x ulingana no20 ke bese senzani? Siphinda phinda nge-inverse yaka 5 anithi? Inverse phela uyenzani? Uphambanisa inombolo anithi? U5 uzoba ngaphansi bese ke uphinda phinda kanjalo kuyosala ux anithi? Kuleli icala. Ngapha ke kuyosala u4 kanjalo nje. Kulula kwamanje ngoba phela sisebenza ngo5, u5 inombolo nje elula. Kodwa ke bososebenza ngama fractions kuba nzimanyana. Uthi siyenze esinye isibonelo khona ngizonitshengisa ukuthi ngisho ukuthini. Asithi ke sino -3 phezu kwa4 ophindwa phindwe ngo-x ulingana no10 phezu kwa13. Lesibalo lesi nje nama ngeke ngikhona ukusenza ngokusheshsha ngabhala ngaphansi. Nawe nje umuntu bangakubuza estradeni ukuthi yini impendulo yalesibalo lesi ungathini? Ngaqaka nithi ngoba phela kunama fractions ngathi kuba kuyadidana kancane anithi? Kuyasidida kancane kodwa ke ngizonitshengisa indlela yokusebenzisa i-algebra ukuze uzothola impendulo yakho anithi? Into elula ukuyenzani? Ukuphinda phinda nge-inverse ye-coefficient. I-coefficient yini? Ile nombolo phela ephinda phinda ux anithi? Futhi ke i-inverse yini? Uvela uphambanise inombolo. Yabo? Sekuzoba u-4 3 bese uphinda phinda ngo-3 phezu kwa4. Ingani sifaka ichashaza? Liyakhombisa phela ukuthi siyaphinda phinda. Khona ngeke udidanise ukuthi kuyenzakalani manje. Phela bongalifakanga ishashaza ungasho ukuthi phela le nombolo lezi zihlangene anithi? Kodwa ke la tshengisa ukuthi kumele uziphinda phinde le nombolo. Ungakhohlwa ukuthi esikuyenza ngapha eceleni kumele sikenze ngalo kuleli icala nithi? Sizophinda phinda ke ngo-4 phezu kwa3. Moso impendulo yethu izoba yini ke manje? Nawe ungazibonela ukuthi lokhu kuyasusana bese kusala ux. Bese ke u10 bomphinda phinda ngo-4 kesineza abani? -40 uhlukanise u15 bomphinda phinda ngo3 usinikeza ubani? U39. Nayo ke impendulo yethu aka x. Kodwa ke ungaqhubeka ke uxazulule kalula. Uthini? U39 ungena ngakho u40 kay 1 uzoba ubani? -1 phezu kwa1 and phezu kwa39. Melo ke impendulo yethu. Bongangikholwa ke asisibheke ukuthi moyifaka le mpendulo le esikhaleni saka x sitholana nithi? So bhala ke
ukuthi esikhaleni sa x sifaka u minus 40 minus 40 phezu kwa 39 anithi esikhaleni saka x. Sifuna ukubheka ukuthi lokhu kuzosinikeza le mpendulo yethu yaka 10 phezu kwa 13. Asixazulule ke. Sizoyenzani? Sothi lamabhakaki lawo ongafakile asho khona ukuthi siyaphinda phinda nithi. Kuyafana nokuthi ufake iphawu lakho lokuphinda phinda. Manje ke sophinda phinda u3 no40 kodwa ke ikhona indlela elula ongakwazi ukuyenza lokhu. Ungathi u4 ungena ngakho u40 kay 10 bese ke u4 uzoba u1 anithi. Bese ke sesophinda phinda ke manje sothi u3 umphinda phinda ngo10 bese neza bani u30 usineza u30 bese ke u1 bomphinda phinda ngo39 uzosineza u39. Futhi ke moxazulula kahle bofaka u3 phakathi kwale inombolo lezi uzotholani? Uzothola u10 phezu kwa 13. Ngempela impendulo ethi iyalingana nale vele besifuna ukuyithola nithi. Asiyenze ke isibalo sethu sokuqina sibheke ukuthi sesiyakwazi ke manje ukuphendula ibalo ezinjeni. Sino minus 5 phezu kwa 6 x ulingana no 7 phezu kwa 8. Siyenza kanjani ke lesibalo esinjeni? Ngizoneza isikhashanyana ukuthi nicabange ukuthi siyenza kanjani. Sizoyenzani ke manje? Sizoyiphinda phinda nge-inverse. Futhi ke okwenza ngapha kuleli cala mele uyenze ngane kuleli icala nithi. Uzobona ukuthi bosophinde nge-inverse kuyosala u-x ayedwa nithi. Sobhala ukuthi u-x bese ke lokhu ke singakwazi ukuxazulula kalula sihlukanise ngo2. U8 bomhlukanisa no2 uzosinikeza u4. U6 bomhlukanisa ngo2 uzosinikeza u3 anithi. Ngakhohlwa iphawu lakho lokususa. Bese ke sithi ke saphinda phinda sizotholani? Minus 21 phezu kwa 20. Nayo ke impendulo yethu. Awuthi sibheke ukuthi iyo na. Anithi sizoyifaka ke esikhaleni saka x. Mele isinikeze ubani? U7 phezu kwa 8. U5 ungena ngakho u20 kay 4. U3 ungena ngakho u6 kay 2. U21 ungena kay 7 bese ke sithi minus 1 phinda phinda ngo7 uzosineza u7. 2 bomphinda phinda ngo4 sineza u8. Nayo ke impendulo yethu futhi ihambelana kahle nale besiyifuna. Ngiyathemba lokhu nisizile kakhulu senizokwazi ukuphendula umbuzo onjena. Kuze sibonane futhi. Bye bye.